I-varicose veins yizinkinga ezivamile zevascular ezithinta kokubili amadoda nabesifazane. Imithambo egcwele igazi akuyona into engaphezu kwemithambo egazi ekhula ibe nkulu futhi igobe kakhulu okuvame ukwenzeka emlenzeni. Ezinsukwini zakudala kwakuvame ukuthi abesifazane abadala kuphela abafuna ukwelashwa ngalokhu, kodwa manje izinto sezishintshile, sekuyinto evamile nasebantwini abasha. Yiziphi izimpawu ezivamile? Imithambo egazini emlenzeni iba nkulu kakhulu, igobe kakhulu futhi ibukeka kabi emehlweni. Futhi uma ungayelashwa, isikhumba siyathinteka ngendlela ebizwa ngokuthi mnyama esikhumbeni, ushintshe nombala wesikhumba, bese uma usashiya njalo kungaholela ekubeni nezilonda. Kwesinye isikhathi, imithambo igazi iba nkulu kakhulu ize ikhume, bese kubangela ukuphuma kwegazi. Yiziphi izingozi ezivamile ezibangela ukuthi umuntu athole imithambo egcwele igazi, varicose vein? Njengoba sishilo, ivame kakhulu kwabesifazane, kodwa ivela nakubantu besilisa, ikakhulukazi kusukela eminyakeni engu-30 kuya kwengu-60. Futhi ezinye izici eziyingozi ukukhuluphala ngokweqile, ukubhema, kanye nemisebenzi lapho abantu bema khona isikhathi eside, njengothisha, amaphoyisa, abahlengikazi, ngisho nodokotela. Izinkinga ezivamile zivame ukuba yizinkinga zobuhle, njengemithambo egcwele egqame kabi, noma kungaba nezimpawu ezifana nokuvuvukala kwezinyawo, esikubiza ngokuthi i-edema, kanye nokubanjwa inyawo noma izinhlungu emlenzeni. Iziguli ezinezinkinga ezinzima zivame ukuvela nezilonda kanye nokopha. Ukuxilongwa kulula kakhulu. Namuhla, ama-ultrasound nama-Doppler atholakala yonke indawo, futhi i-ultrasound noma i-Doppler elula, okuthatha imizuzu emi5 kuya kweyi10, ingaqinisekisa lesi sifo. Ukwelashwa kulezi zinsuku kuyi-endovascular kuphela. Lokho kusho ukuthi senza okuthiwa i-endovascular, i-radiofrequency ablation noma i-endovenous veniceal procedures. Lezi zinqubo zonke ziyizinqubo ezilula lapho abantu bengafika, benze ukwelashwa bese bephuma phakathi kwamahora 4 kuya kwayisi5. Futhi akukho noma bukhona umkhondo omncane kakhulu wokusikwa, kuya ngesigaba sesifo. Futhi zonke zinemiphumela emihle kakhulu, eyesikhashana neyesikhathi eside. Futhi uma unakekela imithambo ngokuqhubekayo, ngicabanga ukuthi izinga lokuphindaphinda licishe libe ngu-0. Ngakho-ke, uma unezimpawu zokuqubuka kwemithambo, ukuvuvuka komlenze, noma ubuhlungu emlenzeni, sicela uthintane nochwepheshe ngokushesha ukuze ube nemiphumela emihle kakhulu.